Wakubona lokho noma waxoxela? Ngezwe ngaye. Awukubonanga? Cause mina phela ngangila eThekwini. Cause yena wathi i-truck maselwile selibulela umuntu kwaba u-first day wakhe nje ukuthi eze la eThekwini cause wayesaba phela esaba abantu bakulowo mfana elabulala i-truck ngoba wayengazi ukuthi bazofika bazomhlasela or what wabaleka bamhlasela ukuthini? Akucabanga nje sesixoxa nawe into elogic manje enengqondo. Angathi udriver we-drive i-truck esebenza. Uma udriver mhlawumbe enza ingozi abantu bakini sebezongihlasela ukuthini manje? Ngiyabuza nje. Hayi angazi well I think mhlawumbe wayesaba namaphoyisa ngoba i-truck lakhe lalingekho sesimeni esi-right. I-truck alisekho esimeni esi-right lalingekho esimeni esi-right. Udriver wayelidrayiva nje lingekho esimeni esi-right so wakwalibona ukuthi alikho esimeni esi-right wena? Phela kuyisona sizathu phela sokuthi inga-report ngoba izange zireport nasemaphoyiseni phela lonto leyo case leyo. Kungafa umuntu ongareport emaphoyiseni? Hayi azange. Sanibonani South Africa, siyabingelela kuphi nakuphi lapha nikhona. Nibingelela umduduzo ngamkhwanazi sivela kwenhlangano ithuleleni organization. Namhlanje sizokhuluma ngendaba zomjolo kanye zakwethu. La khona kusuke kwabantu ababili behlangene ngothando. Kodwa-ke lihambe futhi kanti omunye umbethe isikhumba semvu uze ngey'nhloso ezithile zokuthi-ke mhlawumbe uzoqola-ke mhlawumbe lo omunye upartner wakhe, especially entweni zemali. La khona agcina omunye sesala ney'nkinga-ke manje kuthiwa depression, sefunumelwa inhliziyo, asekho lo usendizile. Kuze kube khona ngisho ingoma nje ithini ingoma ithi selikhuluphela ijuba kwanje kuney'ngoma enjengalezo. Abanye bayiphikisa abanye bathi kanjani ijuba ngazi linjani, niyazazi into zomjolo yabo. But-ke into-ke esengithe kuyinothisa kakhulu abantu abashaya kakhulu kulezi zinto abantu besifazane, futhi sengihlangabezane nabo kakhulu abaningi. Sengiqaphelisile kuma-career abasuke bekuwona, abaka-education, abawothisha abafundisayo baphelile abanye babo beqola abantu besilisa abathi bathandana nabo. Kuphinde kuzoba abasebenza ey'bhedlela emnyangweni wezempilo, baphelile. Ngikhuluma ngamakhesi mina kubantu esebefike kumina ngakwazi ukuthi ngenza ama-cases abo, amanye engakawavezi la kathuleni asazovela ukuthi ibona abashayekile kakhulu. Not ukuthi ibona kuphela but bakhona nawe abanye abashayekile. Nawe uyazazi lapha ekhaya ukuthi nawe washaywa khona emjolweni. Indoda wayithembisa izulu nomhlaba wenzela ukuthi nokuthi wangena ey'kweletini yakushiya kanjalo isihambe nabangcono usele manje usenkingeni. Namhlanje-ke sinosisi la. Into ehlekisayo-ke uma sebegaxelile sebefuna ukucela usizo bafuna sibafihle ubuso ukuthi abangaveli ubuso. Yebo, ile ifike ihlekise kakhulu-ke manje ukuthi-ke useyasaba ukuvela kodwa uyalifuna ukuthi alithole usizo. Sinosisi-ke la naye usebenza kwezinye zey'bhedlela noma ngeke ngisisho ngegama esikhona khona la KwaZulu Natal. Naye engathi uqoliwe. Ikhona impisi nje ebikade ejola nayo. Uzosho ukuthi impisi imenzeni yamshiya nani. Sabona dadewethu. Sabona futhi njani? Siyaphila njani? Siyaphila nathi. Manje labantu bama ufuna babone lo buhlobo bungaka? Hayi ngeke. Ngeke kuzongibangela more depression enough le kunayo angiyidingi enye. Ingani sizokukhanselisha nje la? Hayi bo amanye amajaji. Hayi ngeke. Hayi kwanele lokho enginakho. Hayi kulungile-ke igama silisho. Ake singenodabeni kwenze njani ma? Hey bhuti, iy'nkinga zomhlaba Nkosi yami, iy'nkinga zothando kahle kahle iy'nkinga nje zokuthi ufuna uyitshela ukuthi-ke usiza umuntu ngoba umbona umuntu edinga usizo ubone ukuthi nje useyisi-aram uthi uzama ukumsiza kanti umuntu yena uyazi ukuthi nje uyakubuka nje ukuthi kulele kunye. Ule kubili ngabe kuyavusana. Kwenzakalani? Kahle kahle bhuti ngahlangana nobhuti la ngo-2021 sihlangana through usisi wakhe. So sahlanga shuthi-ke wasihlanganisa usisi wakhe ayichasa approve-ana-ke shuthi naye wangithanda-ke nami ngamthanda-ke nje kwaba mina ungowaseMount Rey ubhuti e-Eastern Cape. Mina ndingowalapha eThekwini, ngihlala lapha eThekwini ixesha elinintsi. Hhayi-ke sithandane-ke nobhuti kwemnandi savakashelana. Sispend o-Christmas sobawu-2, sispend o-New Year sobawu-2 na cause ngathi mengifika khona ekhaya kubo wachaza ukuthi-ke yena uyedwa kubo like uzalwe yedwa, uzalwe umama wakhe waba yedwa ubaba wakhe akamazi.
So ke ngalo ndlela enjalo shuthi nje abo Christmas bakhe uba spenda yedwa yabo. So ke nami ke ngabe ngileyo mvuke nami ke eyodwa ke ayicha sibona ukuthi shuthi ke sina something in common shuthi ke sokwazi ukuthi sisizane soba u2 nje kube nalokho nje ukuthi okay ayishuthi nami sengibheke wena naye ubheke mina kube mnandi ke sithembisane izulu nomhlaba. So ubhuti lo ubekade like uyibusiness yama truck yabo. Kanti kuzokwenzeka i-truck lakhe ayikade nalo eqine ngalo livele liwe phohlo phansi liwe libulala umuntu life liphele. Then ke kwakuyiyona ke into ekade eme ngayo ngaleso sikhathi. Nje ngalesikhathi kodwa nje i-truck lakhe lisa right cause nje lalisebenza liyenza imali. Nje umuntu o right o nice ngangingaconsi phansi. Ngangifika because mina ngisuke phela ngisuka la eThekwini ngifike ngikhathele ngiyogeza inyawo ngiyodla into engiyifunayo nje i-breakfast sasi-travelela for ukudla i-breakfast from Montfrey to Kokstad or maybe from Montfrey to Umtata nje yonke into yayi-smooth angikaze ngithola uthando olunjeya emhlabeni angifuni ukudlala ngani uphethwe njengeqanda hawe ma hayi futhi ngisho umama ongizalayo akazi wangiphatha kanje futhi nje mina I thought ukuthi nje into ekuma fairy tales ngamangala ukuthi kanti ukhona umuntu okwazi ukuphatha umuntu ngale yandlela including isikhathi so COVID mina nje ngangaphathwa uCovid weza yena mathupha eThekwini ezongilanda ngino COVID nginjalo wathi nje ngcono ngifele ezandleni zakhe uyacabanga ukuthi usengcupheni phela naye ukuphathwa uCovid so uyabona nje zonke lezo zinto lezo even ekhaya cause ekhaya mina osele emakhona inkinga ngiye ngicele yena mhlawumbe like mina ngisemsebenzini la eThekwini usuke eMountfrey ahambe aye ekhaya afika ngilungisele whatever so nje ayingekho nje into ayiphikayo like ngisho ngimfonela uyabona ukuthi honest ucingo lami uyalibamba ngasonke isikhathi if ever kuthiwa mhlawumbe ukwi-meeting uzolibamba ucingo nje kahle angizwisa ukuthi ukwi-meeting mose uyamuzwa mose umuntu uma ekwi-meeting yabo just for ukuthi nje angalidrop yabo then mina ngizobe sengikhumbula hawu kambe bethe uzoya kwi-meeting uma uthi mhlawumbe uxoxa ne-client or something angithi phela akafuna ukuphazamisa ingxoxo then uzol-answer abese nje ngisho ngathi usekwenye indawo uma uthi uleyo ndawo into azoyenza mhlawumbe ngiyambuza hawu kuphi ngeza umsindo mhlawumbe yabo like he will take a picture ukuthi no ngisendaweni kanje uyabo so nje ngihlezi ngazi ukuthi kwenzakalani siyaxhumana ngaso sonke isikhathi siya communicator angidinga ukumreportela ezinsathi mengiye Eastern Cape because phela nje imina umedem la ekhaya nje ayibo kwakukuhle konke angifuni ukuqamba amanga indaba izoqala ke manje uma ngabe esefelwe i-truck so manje i-truck lakhe njengoba lifile nje akasanayo i-income and ngiyambona vele like wayengichazelile ngisafika ukuthi ke yena ke uzimele nje kanje like akanalutho olitheni but nje uzimele nje kanje ubhuti ke ube nomuzi omkhulu omuhle i-mention some sort of umuzi omkhulu omuhle mangithi ubuhle ngichaza ubuhle ke unesho ukuthi umuzi wakhe noma wayerent ubengarenti bekukwakhe ngoba sithe manje ngoba sesiqala lezixakaxaka zakhona nje siqala ukungishayela izithupha kulonyaka odlule wangixoxela ukuthi umuzi ucabanga ukudayisa umuzi wakhe cause mkhulu kakhulu ahambe cause ube nenye site ube nama site awu2 ube nenye site kade engayenzile ukuthi wathi ufuna ukudayisa lona umuzi so ethathukwazi ukuthi akhe omunye umuzi ozaba mncane cause anyway akanayo ifamily enkulu yena ngobuyena wawudayisa ngempela umbhathi mina akasangitsheli ke mayise udayisa sengiyibamba emoyeni ukuthi usewudayisile umuzi useyakha lapha yana nangempela ngashaya imoto yami ngathi mangithi ngiyafika la umuntu uyakha umuzi uyaphela kodwa mina akangitsheli ukuthi uyakha cause mina ngangiyazi phela isayitha ukuthi kuphi nendawo bese ngithi ngiyafika useyakha well ke yaphela kanjalo indaba yokwakha ke okay kufika wena nje uyibona usuwumedem uphi umedem obe khona ngaphambi kwakho nje bese wona usuyibona ukuthi hayi uwona isikhukukazi manje la kuyena uthi phela uthi umedem badivorce naye icause yokudivorce kwaba ukuthi mosi babekade beyabantu abaright yabo shuthi nje babethola amathenda nje cause uyabona nawe igcekeni sayicha abantu bebesebenza nje ngama-truck kunenqwaba yama-truck lapha ngaphansi cha uthi ke alimali limela nje ngokulandelana
angazi kusho ukuthi kwakuney'nkinga ke nama ngazi. So uthi-ke uMadam wabona ukuthi ngeke yena azakwazi ukumelana nesimo ukuthi-ke yena eMonfrey ubaziwa ewumuntu ongcono manje mese umuntu ophansi kusho ukuthi wabona ukuthi ngeke asayimela-ke lo nto leyo uMadam. So uMadam-ke wathutha iy'ngane zakhe wahamba-ke wayohlala eMthatha yena wasala yedwa-ke eMonfrey. Okay. Badivorsa-ke. So umbuzo wami waba ukuthi kuyena how come umthetho because ukuthi uyasho phela ukuthi babehamba ney'nkantolo uthi umthetho ngiyambuza ukuthi how come umthetho uvune wena ukuthi wena usale nomuzi uncame kuphuma unkosikazi ney'ngane eziwu-4 then athi yena hayi phela yena wawina umzi ngoba isayiti leya yayithengwe uma wakhe. So inkantolo yena wayitshela ukuthi laphaya isekhaya kubo ngeke aze adayise umuzi wasekhaya kubo isekhaya kubo laphaya kona kwakhe. So wayiwina kanjalo-ke indaba yasenkantolo unkosikazi wagcina ephumile-ke. Okay, ngiphinde ngakuzwa futhi uthi i-truck la walabula lo muntu. Yebo. Wakubona lokho noma waxoxela? Ngezwa ngaye. Awukubonanga? Because mina phela ngangila eThekwini because yena wathi i-truck maseliwile selibulela umuntu kwaba u-first day wakhe nje ukuthi eze la eThekwini because wayesaba phela esaba abantu bakulowo mfana elabulala i-truck ngoba wayengazi ukuthi bazofika bazomhlasela uwathi wabaleka bamhlasela ukuthini? Akucabanga nje sesixoxa nawe into elogic manje nengqondo. Angathi udriver we-drive i-truck esebenza. Uma udriver mhlawumbe enza ingozi abantu bakini sebezongihlasela ukuthini manje? Ngiyabuza nje. Hayi angazi well I think mhlawumbe wayesaba namaphoyisa ngoba i-truck lakhe lalingekho sesimeni esi-right. I-truck alisekho esimeni esi-right lalingekho esimeni esi-right. Udriver wayelidrayiva nje lingekho esimeni esi-right. So wakwalibona ukuthi alikho esimeni esi-right wena? Phela kuyisona sizathu phela sokuthi inga-report ngoba izange zireport nasemaphoyiseni phela lo nto leyo case leyo. Kungafa umuntu ongareport emaphoyiseni? Hayi azange. Into enjani leyo? Njalo nje. Ngengozi futhi? Angiboni ukuthi ya-report because phela kwakuzobosha umuntu phela. Kwakuzobosha umuntu. Yazi ukuthini? Usamthanda? Hayi ngoba kwenze njani? Why udefend for? Cha sengiyasho nje ukuthi iyona nto angixoxela yona leyo. Kodwa ngathi ingqondo yakho isa-blind. Hayi Okay. Sengisho mina into angixoxela yona. No, ngikubuza nje ngithi yabo ngifuna ukubona ingqondo yakho uthi yabo. After usuphuma kulezi litshe lokufakwe kulona. Yebo. Noma leyo glass ibifaka khona ingqondo yakho ukuthi ngqi uyibone ukuthi hayi usensimini yase-Eden impela bo. In Lovers Paradise. Ukuthi ngizama ukubona ukuthi ingqondo yakho isiphumile lapho. Ngibuza lama question nje ngibuza amasiboma ngifuna yabo ukuthi wayibona yini ingozi noma wakukhombisa ngisho efoni ingozi ukuthi nathi i-truck la yenzeke khona. Uthi awukazi uyibona but still wena insist ukuthi i-truck iyayenza ingozi. Ama-piece phela ngababona ngithi ama-piece we-truck. Usuthi ngikubuza manje ukuthi uthi uveza ukuthi again any point wabaleka wazana wena ngoba esabotha abantu bazombulala ba-driver. Ngiyakubuza for what reason? Okay, okwesithathu lokho ukuthi-ke uthi usho ukuthi kune-possibility azange iziwe? Ngibuza wena mina. Ngibuza wena. Akwazi ukuthi i-truck yenza ingozi amaphoyisa angabikho kungareportwa kufa umuntu amaphoyisa angareportela. Akwazi swami. Kanti bihamba nguphi umgwaqo kanti? Phela isemakhaya lapha. Noma sisemakhaya. Bakhona amaphoyisa bengekho khona. Ngiyabuza nje ngiyabuza. Mase usho-ke. Yo. Hayi angazi. Kufika phi-ke la awusiya lana kusuqolwa khona imali yakho-ke. Indoda le ibona ukuthi impela kubeke ezulwini. Hayibo phela-ke umlisa lona-ke manjena-ke akasana lutho nje kwavele kwaphela nje wangabi nalutho and ngiyambona akanako ngisho ukudla kwasendlini phela ngiyamsupporta phela njengomuntu wambandla-ke ngimzame-ke ngomthengela ukudla yabona nje cause wayekhuluphele ngimfica mina manje usemncanyana kwampahla lezo samlingani ngibona ukuthi inkosi yami sekuyisi-aram lesi ngimthengele-ke lezo y'mpahla kagqoke naye abe umuntu-ke kwazi wafika lesikhathini-ke sokuthi-ke ucela ukuthi nje ngimboleka imali ngoba phela ngibonile ukuthi uyakwazi. Khona into kwangicela yona
Wathi neyibuko zamehlo nebugqoka nawe uyibuko zamehlo engenazo. Engenazo ngisho iy'buko zamehlo unkunzana lo. Ufaka-ke lokhu okutik lokhu nje okugqinsa impela abantu bakhona bangaboni nje ngisho umuntu evuke uchamu uqala athathe iy'buko ahwalaze iy'buko ayifake ufaka lezo y'buko ey'njalo-ke. Anganazo ngisho iy'buko zamehlo ngamthatha sahamba saye e-Kokstad ngayomthengela iy'buko ezathatha I think zathatha about 3 months engisho ukuthi-ke ngendlela ezibaluleke ngayo azifani nalezi zethu ezithatha noma inyanga eyodwa yena ezakhe zithatha nje boma about 3 months. Wakhokha. Ngakhokha phela ngizwenze njani nangumuntu engasazi ungibona phela ngithi ngifuna ngibone kanti yena sobothi ngcono ayobona abangcono ngalozo y'buko zami lezo. Akungcono wamyekele ongabona. Uyazi nje at least wayezohwalaza mina sengazi kuphela engingababona abanye. Wahamba nazo ibuko. Wahamba ney'buko zami mfethu ubona ngey'buko zami nje kuyimanje. Usukokhe waqeda ngekhadi lakho. Ngiyakuchazela. Hayi kumswayiphela kangaka umuntu. Mthana nempahla. Awu bakithi bheka wena ngiyaqiqinga mengisuka eThekwini hawu Nkosi yamadla nako ivestana phela ngibona sekuphelile lokuyana. So uyamthekela umuntu okuyivestana phela nawe uyambona nje ukuthi is-Aram senkosi umshiya la uphinde futhi umfice la uyabona nje ukuthi yimvu Nkosi yami. Umuntu akumasabhavu sezi-Aram. Ngiyakuchazela uyis-Aram elapha esabhabsini lapho uyis-Aram kulowo sabhabs leyo. Ama-rate wakhokhela ngani? Hayi awekho ama-rates lapha yana. Indawo ebusa sort of emakhaya yesisedolophini yona kodwa ke ngangigcine bemgolozela kumasipala bengafuni ukukhokha ama-rates. Kufika phi la khona ke usubona ukuthi uyaqola manje? Phela ngithi manje umlisa lo ucelile imali ngamtshela mina imali anginayo. Ucela imali yani manje? Yokuthenga i-truck. Ethi kwenzela ukuthi ke athole i-truck elisha uyazi nje ukuthi nje kuyashesha u10,000 nje uyawenza yena ngesonto even more than that so nje lo mthengele ivest. Lo ngithengele ivest 10,000 ngesonto uyawenza. Wathi nje lo uyahlela ngani nokudla ngikudla eThekwini la uniye kwena. Kodwa uNkulunkulu wami. Cha ngifuna niyibone ukuthi ninjani. Ngoba nasekhulumeni nibhizi ekhulumeni nina. Kanti nine weak point yini? Niphelile abantu simame niphelile. Yikho nje nithi nemoto awashiswe. Hayi awashiswe nami sengiyakhohlwe. Nikhohlwe ukuthi nesahambe eBhayibhelini neseBhayibhelini uNkulunkulu wafunga ngathi. Imake ngibuze amadoda amathatha ahambe ethambeni somlilo angavutha. Kwabonakala yesine. Anilifundi iBhayibheli. Kula nokuthi amadoda awashiswe. Dila. Umfanekiso kaNkulunkulu thina. Yabo. Ngoba nani niyawaheda, niyasihetha naye. Hayi kodwa ngeke noma singanihetha. Hayi nina nenza kakhulu. Mase nisihetha, hayi nina nenza kakhulu ngeke. Ngiyaqola nje. Ulungileke sisiwileke i-truck. Wangicela phela ubafo ukuthi ke ngimthengele i-truck ngabe ngimtshela mina imali anginayo. Wathi ke ucela ukuthi ngimbolekele ngoba ngiyasebenza ke. Hayi ngiqale nginqabe kodwa nje ngibona ukuthi ekunqabeni kwami lapho hayi abantu waphelelwa ithemba. Uyabona nje wakhuluma indaba zamayibulala kwaya le nale wabona nje ukuthi hayi cha kwanzima kumuntu usephelelwe ithemba shothi ithemba lakhe belikumina waphela saye sasukuhlukana kancane ngaloso sikhathi ekuncenga ke ngathi mina ngeke ngize ngikwazi cause amadoda amaqola nje ayayithatha imali zabantu besifazane. Wakwazi lokho. Kodwa phela mina ngangazi ilokhu njani ngangazi labantu bokufika labantu bangaphandle ama foreigners ngangizwe bona ngangakazi Nkosi yami badla ngizwe abantu base South Africa igama manje abantu besilisa abantu besilisa abantu naye futhi nje wangitshela kanjalo wathi mina ngowala eSouth Africa angithi uyakwazi kwami ukuthi kephi uyakwazi ekhaya ukuthi kephi la ngizalwa khona uyawazi ama relative wami nje wazi konke ngamsomo ucabanga wona mina sengingabaleka ngephi akukho la ngizoya khona mina ngiphelele la mina ngifuna mina ngizongithola akukho la uzophinda ungithole khona so la bayabona bayaqolana ngoba umuntu uqola abese abaleke mina ngohlezi ngila mana njengoba lokho encane nge-truck nje la embhedeni kunjani performance kulezo insuku lezo hayi nokuthi kulezo insuku umthetho wakhe nje ibambana ayashaya shema hayibo ngathi waye esikoleni yeah hayi ngathi waye esikoleni wayofunda umshini wokuthunga ngiyakuchazela yeah twine overlock umshini wokuthunga ushaya itishi
Ayibo njengoba ngathi waye esikoleni wayofunda ngangingazi nami ukuthi kanti khona into enjeya emhlabeni ngangiqala nqa. Uvaleka amadlelo. Ngiyachazela. Angithi South Africa noma ngikubuza nje ngikubuza mhlawumbe ukuthi ke nawe mhlawumbe ngenzeka ukuthi usesimeni sokuthi njengamanje seku 5-2 ukuthi hayi ke kuyaqedwa ngawe angithi yabo ukuthi those are the signs njengoba ngimbuza ukuthi sisi embhedeni kulezo insuku encenga ukuthi akathenge ikhanda i-truck le kuthiwa akayithenga kwakunjani because phela kufuneka kufudumale ukuze uzokwazi ukuthi leli qanda lifuna ukuthi inyoni linye ilikhiphe bese liyakhomozela liyabantu nawe ukuthi siseconfirmile ukuthi hayi impela hayi lezi itishi zejinji lezi yabo lezi ezingashawa noma imuphi umshini lezi eyishawele emshini emkhulu kuthiwa ama-overlock. Okay siswami ya hayi na wabona hayi Ngiyachazela. Awungagcini ngokuvula kuphela vele ulivule nebhenki. Hayibo ngiyachazela wena yimi lo wangigijima nemcondo yami ngoshona ebhange ngiyoboleka imali. Ubandla yathi ngena wayesesendleleni eGoli because walithenga eGoli truck. Akasami nanawe ukuthenga i-truck. Phela wathi ke uzohamba nomngani wakhe futhi ke ngaku-understanda lokho abasendimeni eyodwa naye ama-truck yabo waphela bazobonisana mina ngabona ukuthi vele ke ayikho into engizofike ngiyibonise laphayana. Okay. Kwabuya nalo i-truck. Hayi babuya nalo i-truck. Ikhanda manje. I-truck nje ukuthi phela ngizazi yemini yamanamba wakhona uba uhlobo luni kodwa nje yilama truck nje awukuthutha impahla nje lawo osimende nani ama-blocks nje athutha yonke lonto leyo. Walibona nawe? Ngalibona. Lalethe egcekeni ekhaya? Wabona na ukuthi hayi akathi kusebenzeni emsebenzi yabonakala. Hey ngabona ukuthi hayi ke emva kalokho ngiyachazela umuntu nje waqala kancane kancane hayibo mengifikile ukube ake abeka isandla phezulu usehlanganaphi usehlanganaphi hayi akasahlangana hayibo sevele ecela kahle usukhathele awu umshini ukotini awusekho hayi phelile indaba umshini ukotini manje akasazi ngeni uyabona akasazi ngeni. The time most mengabe ke esebenza ubejwayele ukusebenza mhlawumbe like mina ngifike ngomgqibelo ngangijwayele ukufika ngolwesihlanu ebusuku ahambe ayongihlangabeza then ngomgqibelo ke uzovuka ekseni ahambe ayosebenza abuye mhlawumbe nje noba nga-around 12 noba ngabo 3 kanjena then ngibe sesihlala ndawonye ke kube mnandi nje sihlezi ndawonye. Sunday nje wayengasebenzi at all then Monday ke avuke ekseni angihambise ranking ngihambe ngiyogibela asale ke yena manje mayise right mambani hawe ma ngangithi nje ngithi ngiyeza ngifike angitshele athi uzobe engekho esemsebenzini ngithi mina hayi mhlawumbe mhlawumbe ngihamba ngemoto yami ngithi mina hayi khuleka ngoba ngihamba ngemoto ngizokulinda ngaphandle mhlawumbe usothi u-anti osebe osizayo akekho mhlawumbe naye ngithi mina hayi ngizokulinda ngaphandle athi nawo hayi ke mawuthi uzongilinda kulungile uyohamba kuyoshawa 10 into engiyazi kahle ukuthi kanti yena uzobe yephi uzozahambe kushawa 10 ubaleka mina kodwa nje nami sengifuna nje ukubona kwenzakalani nje yabo sengifuna nje ukudelisa inhliziyo vele sengibona ukwenzakalani. Usethi mayifikile mayiletho anti abasebenzayo cause mengabe befike kukhona mina nje wayengitshela ukuthi hayi cha lo anti lo akasekho because 1 no 2 no 3 so sengicabanga uthola omunye ngitholile omunye fine kulungileke mayisefika cause nami wayesengikhombisile ukuthi kwenziwa kanjani ma clean indlu yakhe then nami sengiyamdirector u-anti nokuthi aklinwa kanje ulindele ukuthi wenze 1 no 2 no 3 la ekhaya yabo. Mase singasekho lapho like bese kungasekho kuhle usiyazenzela zonke lezo lezo akasangincingile akasangitsheli mina sengibona ngomuntu nje sengena nemithwalo akasasho lutho nje. Hayi lapho ngabona khona ukuthi engathi kushubile kangoba nje ngathi nje mhlazana ngizogoduka ngizohamba umphelo ngalala ngashongo ngavuka ekseni ngo6 ngabuza yena ngathi awunawo uplastic noma uplastic obhini noma ukhonze ekhaya wathi na cha nginakho ngathi okulungile ngathi hayi ke kushuthi impahla zami seziyongena ke ebhuthini zinjalo ngakhipha impahla zami yonke into yayithi mina ngathatha ngayifaka ebhuthini yemoto yami ukuba akathi ngomlomo wakhe akazasho ukuthi waqale nje wazisonga ngengubo ngazi wayicabangani message songile ngengubo thesu wabevuka
wahamba wayokhipha amasondo truck ujwayele ukubiza-ke labafana asebenza nabo-ke bamsize-ke ngokwenza lezo zinto lezo yabo. Actually kube yibona abenza lezo zinto lezo, bathatha amasondo bafake evenini awahambise-ke ayolungiswa whatever into eyenziwayo. Ngalelo langa wayezenzela yedwa futhi isondo le-truck yabona mos iveni yakhe inama-cattle raise la eceleni, wayelithatha liphonse kanje isondo le-truck yedwa lingene phezulu waphuma wahamba. Mase ngihamba sengiyamfonela ngithi mina sengiyahamba ngikulinde noma ngingakulindi, ngimbuza ngamabomu nje. Wathi nayi ungahamba ngoba ngisebhizi la. Ngathi mina bese ngambuza imali yopetrol. Wathi nayi khona 1.5 lapho uzovule lapho kade ngikubekile lapho-ke edroweni, ngivule edroweni ngifice 1.5. Ngimtshele ngithi nayi incane le mali ngoba phela ngisagodwa mina ngisaya ekhaya, ngicela ukuthi ulokhu nje uyi-add. Athi nayi ngizobona ngizoyi-add la ey'nsukwini. Ngithi okay, bese ngiyahamba inkoduke ngekhaya. Mase ngifike ekhaya wangifonela the following day ngibuza ukuthi ngifike kahle yini. Ngathi mne emva kalokho nje i-communication ayiphindanga yaba khona. Ngamfonela ngamtshela ukuthi-ke ngicela ukuthi afake imali ye-truck. Wathi yena uthe suka befaka u-4.5. Mangiphinda futhi 4,000. yes 4,500. Mengiphinda futhi ngimfonela ngithi mina yibo imali ye-truck phela ufuna ufake imali i-month end iphelile. Wathi yena yeya kona semlungwini la, awuzungitshela ukuthi ngenze ini ngesiphi isikhathi akubona emlungwini lana. Futhi-ke njalo manje futhi-ke uze ungazongiphakamisela ivoice nje, useyadelela nje. Kwaba into enjalo la ngabona khona ukuthi-ke shuthi la kumele nje ngizame ukuthi straight ngoba-ke sekucacile phela usezivezile ukuthi nje akasayingeni indaba yami. Mana-ke le mali uma uyikhipha ebhenki ne-agreement eninayo noma wona ukhipha le mali nje egameni lothando lelo neyithethayo? Ngayikhiphe egameni lothando. There's no agreement enayisayina? No, there was no agreement. Okay, wayethi ama-terms and condition-ke a-verbal because awekho lawa black and white? Kwakuwukuthi phela uzohamba athenge i-truck bese-ke eyayikhokhela njalo ngenyanga. Yes. Until kuze kuphela isikweletu. Konje ngisho ukuthi wayethe yena u-10,000 uyawenza ngesonto. So kusho ukuthi ngenyanga u-20,000 nje angawukhokha kahle nje. Le angakaza ukhokhe nayo. Uphofu ukuthi u-20,000 wake wawukhokha. I think kwakunini May ngicabanga ukuthi ekhokhela wena ngoJune uma wofaka u-20,000 ngawodwa. So njengamanje ukhala ukuthi uyakweleta? Uyangikweleta futhi. Usakhala nemali mhlawumbe usafuna naloyo kha komshini ukuthi Hayi ngiright ngomshini wakhe. Ngiyabonga emshinini. Yabona nje emshinini. Ngiright ngomshini wakhe. Okay, njengamanje mawuthola impilo ithini kuyena? Kuthiwa ucebe uyacwebezela. Ucebe uyacwebezela. Uzwa ngobani indaba engaka? Phela ngithi ngafike ngakho izihlobo lapha phela uyabathola abangani. Okay, bathi ucebile. Ngabathi ukhuluphele ingulube impela nje elinda ukuhlinzwa. Yabona ukuthi ijuba lendizile la. Ngiyachazela. Wona usele ngabe laxaziwe. Ungathini kabantu zakwenu? Bo, ngingabachazela ukuthi nje bangaze balokothe. Bangazi baloko kahle kahle nje kushuthi nje into esengiyifundile kafishana ngazi noma kodwa nje kushuthi kahle kahle ukusiza umuntu wesilisa ku-wrong. Yaku-wrong, ngithanda udlala ngathi yaku-wrong babe. Cha ngempela usho ukuthi manje mina i-arams yenkosi thina sikhona nje bafethu. Baningi abantu abasakha imizi yabo nothando lwabo ngendlela nabantu babo. So akungabi sengathi bonke abantu banjalo. Manje mina usho ukuthi mina ngelinye ilanga nje ngoze ngithemba umuntu wesilisa mina ngimsize nje. Uyomthola umuntu okuthanda ngokweqiniso ngempela. Engabe ngombona ngani Jesu? Sikuthatha isikhathi to build up angithi. Bonga nje aninayo ingane lo muntu. Asinayo ingane. Ubufisa umzali ingane endle benza ngani? Besifisa phela Nkosi yami. Awungitshele ube kuthiwa ngakhona ingane. Ngabe leyo ngane njengamanje ikuphi inkinga? I-mistake yenziwa yena abantu besifana xa uthi nizobamba indoda ngesizo. Ungabe le ngane njengamanje yabo? Because neyobuzondo babwayo. Inzondo ithendeleka la enganeni. Ingane izolokhu ibuza ubaba wayo mina nayo bese siyaxabana. Silwa ngenganeke manje. Yani. Yabo. Phela emjuleni enenzayo preventani phela bakwethu. Sebenzani phela izivikele. Ukuze noma masokunje usuhethekile. Umuve on uyihambele wena ngabikho ukuthi usunenqola nosele udonsayo ke manje ngithi yabo impilo yakho yonke because makuhlukana ikhanda nenqola ikhanda lihamba nje njengentuli ikhanda
sale inqola kanje wena kuseney'ngane manje nezisu yabo Yeyi. suwumsebenzi manje yabo kufuneka kwenze lezi y'ngane manje yini ukucabanga kwenu anifuni ukubona nokukhulu ukuthi ake sibheke besemva kwethu ukuthi bekwenzakalani njengamanje yini ezohluka njengamanje because umuntu wesilisa ngeke aze ashintshe ngiyakumithisa uma kuphela uthando ngiqhubeka nempilo uyayibonela wena nengane uzogijima bambe iqolo malini imali 350. Nginamanga hayi. U5 something angazi. Because lokho phela ubona intombane ukuthi ikhulelwe ibi nezingane futhi ubone ukuthi sikhwela nje manje ikhadi lika Ramaphosa lika SASSA. Hayi afike unzima bafethu. Yabona ke manje shuthi ke will have to ukuthi ufune le mali manje ngenkantolo sesiwami. Yebo futhi. Because as long as unayo proof angithi ama transaction. Yes ikhona proof. Uthathile loan. Yes. Khokha wedwa manje. Yebo futhi. Khuluphele manje ubhekele nempilo yaqhubeka. Ngiyakutshela. Uthiwa nje ukhuluphele ucebile wena wabona ingulube. Wena usele ngapha ncele ithuba. Ngidla amaphilisi e-depression. Yezwa ke. Kade ukhuluphele, xa ubukhuluphele ngathi ushona komthatha uyothenga breakfast bese ngiyamthatha. Ngiyakuchazela i-blackface habi bengahlala ngingakhuluphali. Ngiyayibona lento nje ngayo nje ngathi ukuthi ihlele kanje emotweni kwasela ifoni. Indoda le. Yebo. Yabona makuthiwa kumuwe khona erobotini kudle abantu besifazane. Abayicofisa kakhulu ifoni zabo afune babone ukuthi khuleka impilo imnandi. She's in control, madam. Ngithi yabo she's a queen. Sesinibuke phela emgwaqeni usho ukuthi we mama ungabuyazi ukuthi makusasa engasekho kuleya city. Khona umuntu ozohlala nezo lokade kuhlele omunye. Angiphathi ke laba abajwayana no taxi driver uba uyibona ingane ethi iyothenga lama wings lapha ko Chicken Licken o KFC lapha nama burger ehlele e-front seat lapha na driver etekisi. Uyibona ukuthi ubona ingqondo la kulele kuncane la ayibuzi lokho ukuthi njengoba namhlanje izolo bekhona bani kusasa kuzokhona abantu kusasa because phela siyababona phela nathi ukuthi hayi ke ushutshile namhlanje ukhali namhlanje lokho imkhuba yini ne uma senishayethekile bese nibenze okhala kuthini sizenze njani bantu besifazane hayi mina bandla angisazi ngempela yazi niphelile amaloni niphelile hawe ma uthi ungakazi uzithathele kwawena usuyothathela umuntu bayazi ekhaya ngingabaqala ngaphi njengoba usaba nathi sikuveze la usaba ngasekhaya ngingabaqala ngalapha bangabona nje ukuthi nasi isilimo esilimele bo hayibo uyazi ukuthi bangabona nje hayibo uNkulunkulu ama-colleagues akho ayazi. Yeah, some of them bayazi abanye abazitshela ochomi phela. Uma ucabanga bengale bekhuluma bebodwa bathini? Hayi balungile phela bangihlebe phela akekho umuntu ongahlejwa kodwa hayi mina ukuthi nje ngiyobabhadlazela indaba bangihlebe ngibabone ngcono bangihlebe ngingazi. Bakhuluma iqiniso bazosilima. Bakhuluma iqiniso bakuhleba bakhuluma iqiniso. Lokho phela bazobe khuluma lokho qesa ukuthi ngiyisilima kulungile ngiyisilima ngiyazi kodwa ke sekwanele. Sekwanele. Yabona manje inkinga eba khona ilento ukuthi ngicabanga ukuthi uneze shield manje empilweni yakho. Njalo nje. Uzogcina manje ucrucify zona ngenxa yalomuntu angithi yabo. Habe plus ya crucify Nkosi yami angifuni nje ukudlala ngawe. Kabi. Angiphathi ke mawukuthi ke mhlawumbe khona uzogcina usiqoma sesesheli leso. Sesizofela izono zalomuntu manje. Ne phela kunjalo. Uma ke umuntu kwenzeka iphuthe encane kangaka nje angithi yabo. Yebo yabona nje sekuyena efana afika azobona mina hayi mina uthi ngidrive imoto yami ngihambe ngiyobona umuntu angicabangi ngeke nje ngiphinde ngikwenze lokho never never awuqoshisa abantu besifazane la hayi ngeke abantu besifazane ngeke nibezana ngani nibezana ngomneya nithini yo hayi ngeke abantu besifazane ngeke at least umuntu mhlambe ke makuthiwa nishadile uyabona mina okwami nje kwamahloni ngempela ngaphela asishadile mhlambe ke makuthiwa nishadileke seningasizana kodwa nje umuntu nje mawungashadile naye ayi ngeke ngicela ukuthi sehlise bakithi ukuthanda kakhulu ongcono wena hayi ngicela sehlise nasahlala nosisi la thina uqola 2 million 2 million gone and umuntu omskemile uhamba lezi imoto ezicije phambili lezi kuthiwa ngazi amagama azo yena amagama azo lezi
lezi ey'ngaka yabo i-height yazo yabo le moto ey'ngaka Zomtakabani. ama-height azo Hawu kodwa uNkulunkulu wami. le ngeke ifike ngisho nakumina izongibheka emjondeni enhlabathi because ngeke ihambe le yabo ngisho kwala eThekwini zayimoto zikhethekile lapho uyibona khona ngeke uyibone la kuphuza khona amatekisi la o-South Beach abangakhona umsindo uma uzoyibona ngoba ngo-freeway igudlu freeway noma ibone ngala igudlu ulwandle ngala Ihamba kuphela. kumhlanga nje kulezo ndawo. ngeke uyifice la uzoyifica emhlanga-ke emhlanga kuba ukwaziwa-ke emhlanga bamshaya wonke 2 million usisi 2 million gone gone Hayi kodwa phela abantu besilisa nani sixoleleni Nkosi. yabona ngonyaka ozayo ngifuna nenzele isession yenu la ngifuna nizokhuluma khona nikhuhlane yilonda zeni nodwa ngithi yabo Sinwayana utwayi. ninwaya nitshelana ngithi yabo experience enidlule kuyona Yebo. ukuze nizotshela nabanye abasagoniwe kanje Abasacabanga ngoba abanye abanye bazobabeka khakhi kulona onishayile ningafuni ukuqoma ekhaya nithi abanye banethanda khela abantu bangaphandle ngithi yabo bashayeke nangala bashayeke ekhaya abantu bayafana irrespective baqhamuka kuliphi izwe bayafana Bakumuntu wesilisa umuntu wesilisa nje. and kubuhlungu ke because le yethu thina abayeli emnyama iyona wesikakhulu ngoba ubosibheka nakule nto yemjolo ukuthi lezi ezinye inhlanga yini zingakhali kakhulu kanje ngithi yabo yide lesiyenza kangaka size senzisise yabo nothi abelungu bayajola nabelungu namandiya makhaladi kanjalo ngithi yabo but kodwa azikho lezi zinto kanje kunabantu besilisa abadla igazi abantu besifazane bamuncika nesifazane babe yimbungulu njengoba enze nje kanje kena imbungulu ikhuluphele manje imunce lo munye manje la angithi uzoshada manje yes naye lo ozoshada uyibona queen njengamanje bonke ukuthi uphuma uphila abanye bayabulawa abanye just to cut off lesi sikweletu lokuthi ulokhu uzoba isicefe ke nima ngesicefe bonke ukuthi uyaphila usasebenza usenza uhulumeni usazophinda uyenza imali even if ukuthi le ayibuyi ungaphushi kakhulu because cabangela impilo yakho impilo ezinospare Njalo nje. uzohila waiting counseling Hayi ngiyayizama bhuti ngiyayizama Khethekile. khona la ngihamba khona i-counseling. counseling ngomjolo Counseling ngomjolo. yes serious kale yona ba counseling ngomjolo yazi kubuhlungu ukuthi uhambe i-counseling uzoyihamba uthi uyihamba social worker nalo lihethwe ngomjolo ngithi yabo ligcina liba personal manje yabo phela abantu nabo ngithi abantu nabo Yebo, nabasebenzula uhulumeni nabo. Angithi ushisa abantu bahulumeni nje baphelile. angithi nakhona lento le ngayifunda kahle ngiyibona lapha la emzini wensizwa Room 8 block C. Room 8 block C. ibona hayi akusejele yabo lento yokuthi ama prison warders yabo uthola mhlawumbe uthi imudi yalibe right namhlanje kusasa yabo but because in environment esikuyona ayinalo uthanda ukuthi sivalelwe but lo uyaphuma kodwa ngentambama abuye ekseni and inkinga abhekana nazo ekhaya stressful there's no time ukuthola i-counseling uzobheka nathi ngapha thina sazi ukuthi nefuna kahlale eyinto eyodwa kanti yabo ngaze ngafunda lapho ukuthi yazi abantu abakhulumene abantu abasebenza imisebenzi kanje kufuneka phela nawe u-understand ukuthi ufana negagasi lolwandle khona isikhathi legagasi ongazi ukuthi uligibele khona igagasi khona lingagibeleki igagasi yabo ukuthi izimo ziyashintsha zempilo lesuka ngikubuza nokuthi usebenza ngabantu usebenza esibhedlela i-counseling usuyayithola ngibuza kaloku ukuthi i-counseling uyayithola yini yabo Yebo ngiyayithola. because uzofika sizojoba lapha yiko bahlale beyisaka nje onesi sengiyazi ukuthi hey onesi yabo Hayi ngiyayithola. njengoba ngibaye nama professional two nje mina esengibe ne-experience yawo ayinishayekile ngenza kwethu Kakhulu shem. bafethu uma ngabe ninodadebenu ngiyazi ukuthi into zabo bafuni nazo uyabona nje kule truck wayethengela umfowenu nje ngithi yabo ngabe ekhaya kuyasetshenzwa manje faka ngithi yabo nomfowabo uyasho ukuthi athathe imali yaka nje ubuso ubatshela nje ngithi yabo Angithi-ke kubuka lo se ha phela Yes, nje yes, ngayisitha mina. yebo Yazi ngayisitha. bebe ifamily ikuthanda iyakuthanda ifamily Yebo futhi. kodwa wona saba ngisho ukutshela ngisho kwayona Ngeke.
bangangizonda ngeke baphinde bangixolele. Cha, once and for all Hhayi, uhethekile. bangangizonda. No one is perfect siswami. Phela bona bazozibona mina bazongibona phela ngiyisilimo esikhulu nje esikhulu kakhulu nje ngeke baphinde bangithathe notice ngeke. Manje lo muntu wakho le uyamvikela ufuna umusha igama limazizo ukuthi uba Hayi uLthando wakwaNdongeni. ubani uLthando Ndongeni. kephi eMount Frere badibanise uzalelwe eMgungundlovu ebadibanisa yabo nomnyama nje faka izibuko yena kanye uye lokuqolile yebo is a scammer. hawe ma Yes. futhi nje bastard Yes. Luthando Ndongeni umshem Mtshela nje ufuna imali yakho Luthando Ndongeni cela imali yami bhuti ayikhali ukuze nihlukane kahle nawe qhubeka ayikhali Luthando Ndongeni ayikhali awusakhumbula i-elect into ngayo angizwanga awusakhumbula mhlambe kubuye phela mayethi uyabuya phela no ke right kwangabantu besilisa ke for now nje ngisa right angazi noma I hope ke naye yini uyezwa kumfowethu wakho imali because phela uyazi honestly ukuze akwazi ukuvuka pick up if kudli old truck yayikhona ngempela yawo but ke there's a proof ukuthi imali ingenile kwi-account yakhe iphuma kusisi pay back the money qhubeka nempilo sisi nje bese usumayela usisi na qhubeka nempilo sisi yabo nawe usuhambe nempilo ukuze ngalokho nilandela njengamanje khokha imali mfethu khokha imali nje usisi aqhubeke nempilo yakhe akhokhe isikweletu sasebank osikweletayo iliphi bank ngayithatha eMetropolitan imali yezele 400,000 wake wathele 400,000 wena nje wakwethathe 400,000 Hoyi ngoba kwenze njani ngisaba kabi isikweli ngathi ngisaba ukubona u10,000 u400,000 awusaba na kwashiqonda ngithi hayibo hayi futhi nami nje hayibo hayichanga ngenxa ukuthi wawuthindwa kahle wema uzize izandleni nomlilo wema washona eMetropolitan wala 100 bheka wena xhofo khiphi i-ID yami umlo ophezulu number ti hayi ubaleka no hayi siswami no siyabonga siyabonga siswami. Yeah, let's hope on the side of the legal team they will assist. Yebo bhuti. Ukwazi ukuthola imali yakho back yebo. Yebo bhuti. Yeah. But abantu besifazane nesenezuleke nalo udaba lika sesuzivakashela. Ukhethiwe umjolo. Umjolo awunona mobani ongawuzeli ngobuso. You will be hurt emjolweni. Yebo. Bekuyilokho nje namhlanje ke sihluke nje. Sisinikeze iplatform akasichazele sesichazeleke kanza kwesenizwile naye kumfowethu komsizo sashasha kwakhe imali kaSisi njengoba sishonde eqhubene nempilo yakhe ngaze lokho kudonsana ezinkantolo and everything yebo kuba naneinzondo ngazimbi because phela uyazi imali uyithola ngempela kuSisi akakhokhe imali kaSisi useqhubene nempilo yakhe naye umfowethu aqhubene nempilo yakhe South Africa siyabonga sithemba ukuthi baningi abesifazane nabantu besilisa nje jikelele nabantu bonke abaqashwayo alama cases kanje ngalapha because noma ngithi maningi sazowaletha la abantu abahethekile kungagcina ukuthi ngene emjweni mase kuyiwa ngaseyimalini really be careful ukuthi ngempela ungena kuleyo maneko shisho ukuthi nifuna ukhipha imali ngoba ngempela nawe ungena ubhekile ukuze kusasa ungezofana noSisi ugcina usale nekwetu ongazazi siyabonga nisale kahle emakhaya.